Mbukeli, ake ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel co subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukela ohlelweni. Wembukela usomabhizinisi obesatshe endaweni yaseRichards Bay esifundazweni saKwaZulu-Natal. Ogama lakho uNkululeko Mkhize. Udutshulwe wabulawa uphiko lamaphoyisa oluyingozi olubizwa nge-National Invasion Unit. Lokho kuqinisekiswe izimbali estate security encama amaphoyisa ngokukhuculula izigebengu endaweni lapho kuhlala khona isicebi. Bathe ezinye izigebengu zibanjiwe. Uma sekulandelwa i-NIU kusuke sekungekuhle. Kanti wembukeli kubika ukuthi ngabo 3:30 ntambama ngoLesithathu ezimbali eThekwini ubeseshayekile. Izinsolo zithi uMkhize ubefunela amacala obucala obugebengu angadalulanga. Kuthiwa uzamile naye ukubethusa naye kanti bebezomshaya wafela khona lapho endaweni yesigameko. Kubeka ukuthi uMkhize ubesanda kudlala umdlalo wemali owaziwa ngendishi lapho khona enze u1 million wamarandi. Mbukeli, bekuzona-ke bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Ake usale kahle.